Thetha time. Thetha time. Yintoni lena? Yikati. Lena yinja. Ufudo. Intaka. Ndolile. Lena yimpuku. Inkukhu. Umvundla. Sele. Isele. Inhlanzi. Inyosi. Inkomo. Ihashe. Igusha. Igusha. Ihagu. Ihagu. Inyoka. Yo. Wak wak. Idada. Tata. Nukala. Unonkala. Isikhova. Impungutye. Imfene. Iqwarhashe. Indlulamthi. Umkhombe. Elephant. Indlovu. Ingonyama. Iphi ingalo yakho? Siphi isandla? Uphi umlomo? Iphi impumlo? Ziphi indlebe? Ziphi izidlele? Aphi amehlo? Khomba amashiya.
Liphi ibunzi? Siphi isilevu? Ziphi inwele? Phatha inwele. Iphi inhloko? Siphi isisu? Luphi unyawo? Uphi umlenze? Ngoku masicule ingoma. Le ngoma kuthiwa ngu umzimba wami. Ingalo, isandla, umlomo, kumzimba wami lo, amehlo ngawabona, impumlo yonukisa, indlebe zezomamela, izidlele ziyaphuzwa, nwa, umzimba wami, umzimba wami, umzimba wami, umzimba wami, umzimba wami, umzimba wami, umzimba wami.